Konje mina usho noma ngabe yiphi inyanga noma isiphi sangoma ngeke singiloye mina. Ngeke singiloye. And uma kuukuthi ukhona umuntu osuka azazi ukuthi uyawazi umuntu, yebo ngikhona kaMhlaba yalingana. Uyabona manje ayikho inyanga engaloya mina manje because lento engihamba nayo inamandla kakhulu. Akukho nyanga, akukho mthakathi, akukho devil worshipper elingakwazi ukuma phambi kwami. Ngisho lokho ngisho ngoba kada afika uthola ukuthi amanye athunyelwe ematendeni engiwamisayo, athunyelwe ngoba lapha ematendeni esiwamisa kugcwala abantu abaningi and uhlobo lwabantu abahlukahlukene. So abanye beze ngokuthi bazokulinga. Ungathi wena ungahlokoza abathakathi kada unayo ipower. Mina ngine backup. Hayi inyoka, hayi in. Mina nginama angels awu2 engihamba nabo. Angifani nabo bonke abafundisi. Nganikwa mina amandla okwenza izinto. Abantu ngibashumayeza uKristu. Ngibashumayeza uJesu obethele esiphambanweni. So uma ngibashumayeza uKristu ngoba uyazi mfundisi, uyingozi umuntu oshunyayezwa umuntu. Uyingozi ngani? Uma ngingamanga lo muntu akezwe. Ngoba yena soshunyayezwe umuntu noma indoda ethile. Uyakufuthi uyingozi umuntu oshunyayezwa isonto njalo uma afika yena utshelwa ngeso